Yaba mfowethu, the legend. Okunye kumele nikwazi nikufake la ukuthi yabo le mpahla le eyami. Ngoba sengigqokile kanje sokuyeyami. Iseyami. You understand? Yibona social media trend. Ayifuna aze ngayithola. Yeah, it's the legend. Yeah. Sengenza noma ngabe yini engifuna ukuyenza ngale mpahla le eyami. You understand? Nawe mangathi uyithengile umnikazi welegend akasena say soke yakho. Gqoke emshadweni, gqoke esifeni okanye igqoke kwi-women on top yakho. You understand? Soke yakho. Yeah, ezini yakho. Isifuna wena. Okanye ufuna uyigqoka nje yakho. Okanye ufuna uyigqoka nje yakho. Okanye ufuna uyigqoka kanje yakho. Okanye ufuna uyigqoka kanjena ke njengophunga lenja Master P. Phunga lenja yakho. The legend, undefeated. Ayiqokwa oMampruka. No. Ayiqokwa oNonkroyi cha. Undefeated, the legend yakho. Iyo awuvume mfana. Undefeated, the legend yakho. Yeah. Undefeated, the legend yakho. Asishoni sonke. Undefeated, the legend yakho. Wow. Undefeated yakho. Uwedwa.